friend. Yes, look, I'm not going to allow you to be here. I'm not going to allow you. Yeah, Baba, we are not coming here for the first time. But you all are now taking advantage. You all are flaunting the law. Simple as that. So if you all are going to continue doing what you all are doing now, you all are not leaving us many options. You understand? So you must decide how you all are going to do the things. Because tomorrow we are not going to come and talk like how we are talking now. We are getting tired. You all are taking advantage of everything now. You want to do things, do it the right way. Open the gate. That is what we are telling you. Okay, brother. Do me a favor. Captain Mara, move my vehicle. Take your vehicle. Take your vehicle and go. And we don't want to see you all back here. It's simple as that. Like the Colonel said, there is a case open. So tomorrow when we come, we don't have to negotiate with you all. We will arrest you all on that document. Okay, fine. But one thing that I expected that my brothers, that we brief them, at least they said they're going to brief you as a senior people. So that the police officers that were here before you. I expected that maybe you hear the briefing from them before you take actions. Because, see, when we come here, take action. When we come here, we are that in is charge. very unfair. Simple as do me that. a favor. You got 5 minutes. Okay, you got 5 minutes to take your van and go. If you don't, I promise you, I'm telling you now, I'm Colonel Bissana, I'm going to arrest you. And I'm just impounded here. Please, guys, move my vehicle out. Move my vehicle out. And on what capacity and what are we destroying? What are you are blocking the gates, and I got no, we can move it. No, we can move it outside the gate. I can park it somewhere. Yes. Not that I move and go away. I can never allow it. You You know what, guys? I will park it on the side. No, I'll park it on the side. I'm impounding No, I'm not going to park it on the side. Don't argue. Take your vehicle and go now. Yes. Please, take it. Grab the vehicle and go now. Take it and park it I outside. don't want you talking. Take your vehicle and go now. You can go park here and behave yourself. Yes, and that goes on the ocean. Don't block it. You're not going to block this here. Should set up the stock for 24 hours. We are fighting for our rights. What's wrong with us? Get it wrong.
paese, non fa una volta che si sa lo figure da te. Tublanga, kaya last time nas tublanga. Namhlanje Iyalisho ni kahle kuqala. hayi hey kahle Kodwa bawungabuka le history yomthetho wamaRikani nabo unrest ubona ukuthi umthetho wawupho ukwenza kube umthetho ngoba abantu babengasathandi ngakwenza yezona manjemuntu uyabinga ukuthi sama manje niseshela Mina baba ngidla ungahamba
Mina ngindawo mina. Hayi nami aphela ngendawo mina. Ah nama ngendawo. Yabona mina ngendawo mina. 24/7. Yabona mina ngendawo. Kuyafana ngeuzowazi ukubona Very happy with no weapons. angeke uzobona ukuthi baba mina ngindawo. Mina baba ngindawo. Angindawo ungahambanga. Angindawo. Ngiyayazi engilulayo mina. Hluphekile mina. Ngahlupheka mina. Mina ngafela la. Ngafela la. Section 102 mfethu. Mawuyiphathe protest awuvumelekile abahambi. Oh, bashibonke laba bapakele. Asengisho Na security la sekhona na. wasebenzini security. Na usemsebenzini. Ukathe mina ngiyakhala. Oh, Usemsebenzini. Akawe ngiphathe protest. bemkhuza. Hayi. Uyaphambuka yabona bafethu songa indawo bafethu nani bafethu niphikile niyibona ushembe ummiso nomashana uNkulunkulu wasephakamela yakutshela niphikile niyazi bafethu umthetho sinibona ukuthi nani niyayibona lento awuzahlupheke ngane zoba baba zahlupheke ngane zoba baba ungavuma udade wenu anti wakho axosha lowful ephinde akhe esebenza 20 years ahole 2500 rand uyivuma leyo nto uthatha amandiyane wavumela unavikela ngomthetho nawavikela ngo-2021 Sibe yini aphinde futhi avikelwe namanje avikelwe amandiya ukuthi awachakaze phezu kwabantu ngoba wona jaha ukuvimba ukuthi hayi cha i-racism enjani sihlale nabo labo bantu for more than 150 years amandiya afana nsele itabani ashisho efanayo le itabani sesikhuluma ngemvunulo ufuna kukhulunywe ngazo sikhuluma ngokuthi igcina nomthetho wakalebha nomthetho hayi vele bazi bathebula mina ngiyafuna ubusuku nemini mina kumasha amanje afuna ukungibulala athenga labantu bakithi bayaphika bacangayela bathi bachacela balande into la ucangayela nina ke bafuthi ngiyaqala semsebenzini nilungelo kodwa ke manje at least ulungile ke bafuthi ukushisa kunje asisebenzeni sonke mina ngizoyibhakela la ngihlalela 24/7 siyasebenza 24/7 lomphathi wenu lona ufikile la wabhedla bamkhuza nabanye namanje ufuna ukhola imoto yami kanjani ngenzeni nikhona nini kanti manje mina ngiyaunderstand isystem yakwa policing ukuthi ufike omunye kwenyika la ingavela ahluthule akabuzi hayi bafethu akone ibhekana naleyo you must trust people that way there in front then uthole briefing then you take action and then you command how will you shoot hayi kanisebenza ngendlela ngiyabonga mfowethu ha yabadoda wena ola soon very soon so call this size yabona mawungena umhlanganweni ulalela lezi ngane ulalela lezi ngane usizo ubheka okay nathi uma ngithanda okay size ebhekene lezi ngane kusiyaki akungcono ukuthi liyakufanele la ngabe ngona ngiyama vele ayiyakufanele la ngabe izwasemnceleni ayisasha kusuka kule kusile mfowethu ay ora ngiyabona niyahlala ilanga Yahlala futhi ngiyazwana nalo bani ngixaka mangizolethwa izokwazi nje lethiwe ngifuna lethi zepufu lekukhojwa hayi lutho wona no uyangihlula ngiyajabula mangibona ngifika njalo ngomnyama hayi hayi kama yaswaya ke bafethu kwazi umsebenza bafethu hamba kuyatshelebhela namashopho amakhulu
uyedelela kodwa le kufanele nishike le liberation abona amanduya ayadominate noma athola ama-position la even ngisho kuma-rank of government buka thina sathuthulwa ibhulu ababe siqale nabo kusukela emini wafika ibhulu lathi lithatha over sadutshuka salinyazwa kodwa sibhedlela yabayo kulendle isonto le no resart namanje uhead yiNdiya la okumuntu omnyama le ebesikhulumile nawo mfethu bebizokwazi ukuregulate la yes yabo regulate la kodwa manje la vele ufika already on the side umthetho omunika lo and when you keep on nilulaza njengabantu bomthetho leyo nto leyo is very dangerous nabo ukuthi nabo social media wathi ngoba wena ithi ukale asha ngcono ngisho yini hawo manje ngizwana manje ibuti yami Ngiyaphila. ngizwana ibuti yami Ngiyaphila baba. Ngiyaphila. Ngibona imoto yami isivuliwe manje Nebengibuza ukuthi kubhodini ngicela ukubona iphemithi yemoto ngaphela ngiyacabangela ukuthi ngoba amaplate ingenawo ngaphambi nangemuva nedisk okuwukuthi kushuthi ihamba ngephemithi. okay especially yona yodwa nje mana ke zingocha awuqhubeka kuphela zathi wethu usebenze phela Angithi njena ngiyafika uyangibona ngiyafika udumba yona lena nje ngifake phela lapha phambi agenda nawe umbakhosi nami ngisangoma nawe isangoma ayihambi kanjani sengithi mina kubhuti yenza into simple ngibulaleni phela uba that's what you wish I'm a nerve to you I'm touching the nerve and then you become angry nisuke linganaje lengane nifutha lapha izokhala zelikhala zami nifaka upoison lebusweni manje uyabona ngamanje yabona mina ngikethi ukuthi mina ngisabi flow lapha angisabi Macingwane nani niyazi ukuthi lento sinto la iyiqiniso into engiphatha kuphela ngomacingwane ngiyafika angakezwa mina ukuthi kwenzakaleni manje ngangcono umacingwane uyangibeka esithombeni ukuthi sisi kube ukuthi kwabo ukuthi ngabe athala amandla Hlala kuliphi izangaboni ukuthi wena hlala ngingaboni lutho hlala khona ungaboni lutho yani ukuthi ngihlala phi futhi phela lokho akunani akusho lutho at the end of the day la into eyenzakalayo angiyazi because ngiyazifikela mina la so mina ngizozwa angithi iside lenu angifikanga ngokuthi ngithi angithathe sengikuzwe ngabanye mina ngiza kwindikithi yendaba manje wayungilwisela ukuthi ngiza kunina shothi anifuni ngizwe iside lenu kodwa phela nayo usukela amaphoyisa ijema lemoto athazoyithatha wayazika nawe usutsheni ukuthi iqonda lemoto cha kuthiwa sibheke imoto zonke ukuthi ithelile phela ingaphambili ngifake ngapha futhi sesiyibhekile leziya nathi ngiphambi kwangiyaneno ngiyehla ngithi vele phela mangabe kunento oyifunayo uzohlezi uzobuka ngale ndlela wena ubuka ngayo ingakho ngichaza nakumnini wemoto ngichaza kahle nakumnini wemoto ngithi ngiyayibona ukuthi ayinamaplate ayinadisk okuwukuthi shuthi yintsha angizange nje akaze futhi azalitshele kodwa-ke kodwa mhlonishwa phela uyizela wena phela kodwa nawe uyizela sibesivitonize ukuthi ingabikho into ezofana ngimidia mina njengoba nephoyisa uyasuka phesha uzakuthini seyimele ali ngoba lephoyisa ngangitshengisa lingisho ukuthi ngathi langisho langiveze njengoba bengichaza ukuthi ngiyayibona ukuthi yintsha sengicela ukuthi nelise ukuthi ngokwephemithi so manje yabona ukuthi sengibonile mina sengibizekile ukuthi iphemithi i-right Daga production is online. But you need to have a card box. Yes, nginalo. Indlela okusetshenzwa ngayo ngithi kusetshenzwa ngama card box. Nginalo ikhadi. Yes, nginalo.
Lo phoyisa leli. Lokade ngishutha angitshengisanga No, mina kodwa mina ngisho wephesheya usime sisithina kodwa nawe mina ngishuthiwe mina ngishuthiwe. Kuba yisoka. Khangile isoka lakhe mana Mane ngoba nasekhandi inkinga manje. Lokho nithi ishuthe ko powder la. Hayi kwakho ngalethe amaphoyisa akwenza konakala. Wena la sesijwayele wena. Sesijwayele wena. Asikhathi inkinga. Cha kodwa noma nomona nefoshini lamelisha. Nomona nefoshini lamelisha thenga ngeteshi. Dubula milungi noma ngafa mina. Noma ngafa fete khona. Noma ngafa fete khona. Noma umuntu udubula manje unecala noma umdubuli. Wesayitsheni. Unecala noma umdubuli. Animela. Jabulawa kumthetho ogunyazisa. Awubuthi wena uzonimela nimele umdubuli unecala uma umdubuli. Kamuda nani yasukela lapha manje singazenza ngisebenze nje 24 hours ibhakele nje la Kanti kulubala ke njalo asisebenzi thina sibhizi ngalutho ngalokho ikhambe kanje Nkosi yasebenza Inkinga phela manje 24/7 sifike kahle wena usuwenze ngathi size mina ke mana ke cha ngempela ngoba okay iziphi ngehlanazo ngathi leza amaphoyisa khona umuntu amaphoyisa afika afaka la ize kuthina i-exploration ayi permit ayizange iphawunde umuntu inamanje sina ubufazi balokho namathazi impandla imoto estate no how ikhona sayiphosta manje ngahleni bakwethu akudala na 24/7 kulekani ngenza kwethu ngoba vele ibhede yami bantu bomthetho ngiyabonga ukugadwa ibhede yami ngizola ndinyama vele sosela sidleni yebo sidle nani ufuna ukubona ukuthi ngishayela ukosa ngebhede yami ubule mfana wendiyo ngithele ngalento ubule mfana lwami usunu suheze la dlala umdlalo wamadoda akeze la dlala umdlalo wamadoda yala mfana unyanyise kakhulu unyanyise kakhulu mfana Zini